Ngizehlisa ube umuntu Ngizehlisa ini? isilwane leso yisona. Ngizehlisa ini? Ukwazi ukukhuluma iqiniso nami ukuthi mngani kwenze ku1 no 2. Iqiniselani, Okay mngani? ngiyaxolisa. Manje uzenza islimu. Iqiniselani lolufunayo. No, Wena wena ngitshela iqiniselani lolufunayo wena. mina ngiyayazi yonke into eyenzeka. Nga-check ifoni yakho ngabona i-conversation yonke with that Nigerian guy ukuthi wena wangidayisa. Udayisa uba? Ngidayiswa wena. Mina. Ngikhuluma nobaka. Udayiswa yimi? Inkinga uyangijwayela. Ngakuthatha mina ngayokunikeza uNigerian guy. Yonke lento Ngakubamba awuyazi lento engikhuluma ngayo. Ngakubamba mina. Mina awuyazi lento engikhuluma ngayo. Ngakubamba yini? Bhuti wami inkinga yalona ufuna ukubeka kumina icala. Yeso. Lokuthi yena wahluleka ukuvala amathanga akhe. Yeso. Usefuna ukubeka kumina icala. Alright fine. Usikhulume le conversation. So uyayiphika le ukuthi kune conversation ekhona yakho. No, angizukuphika vele mina ngiyakhuluma nalomuntu ayena ngalela langa yeso. Nanikhuluma. Because wayekade umngani wami. I get that. Sengisho ukuthi nanikhuluma ngaye. Sikhuluma ngomngani bethu. Siyabangani naye ngiyakhuluma naye. But aware ukuthi yena uyazi nanikhuluma ngani. Okugcina ngikubuza ngicela ukhuluma iqiniso. Ukhuluma ngani? Kwenzakalani ngalolo busuku? Kuningi ngabe sikukhuluma naye. Ukhuluma iqiniso kwenzakalani? Saphuza. Ilokho esakwenza. Saphuza yini? Fethu yabona yonke lento enzanayo. Ngiyangicika ngongesilima. Yenza ngenxa yami. Listen. Ngenxa yami. Listen. Ehlisa umoya ungilalele ukuthi ngithini kuwena. Uyayihlanyisa lo. Ngenxa yami. Cha ngengisilima. Ngenxa yami. Ngengisilima ungijwayela kabi. Ungijwayela kabi. Wena wahluleka ukuvala amathanga uzoblame mina. Ehlisa umoya Hayi. Ehlisa umoya. Ungangihlanyeli ungangihlanyeli please. Ngangilingi mina kutshela. Fethu lalela ngizokutshela mina iqiniso fethu. Mina njengamanje angingena umngani wakho right? Mina ngumuntu ozozama ukulungisa lento yenu, right? Wena into eyenzile la kugele ibhlungu kakhulu yazi. Mina into engilwa nayo ukuthi angabeki mina icala. Okay, it's fine. Njengamanje ayikho ukubeka icala le othi mina ngichazele kahle kahle kwenzakalani. 1 lo muntu lo wena owam introduce kuyena walala naye without her permission. So that's number 1 i-rape leyo. Aware of that, right? Ukuthi lo muntu wam introduce wena kuyena owathatha umntombi bakho that night. Wathatha umntombi bakhe without her knowing. So obviously that's a rape, right? So when wabiza umuntu wa-introduce umuntu ezo-rape ingane yabantu okokuqala lokho. Okwesibili uyayidina yonke lento uthi wena une-conversation obunayo nalo mngani wakho owalala. No, mina i-conversation enginayo yakhe eyamngani wami. Sixoxa ngomngani bethu. Awuyeke ukusenzilima awukhulume. Yeah. Alright sharp, but sengisho ukuthi uyayi-understand le party ke la ungena khona ukuthi there is a case involved la. No, ngiyamuzwa mayesho njalo ukuthi angifuni athathe icala lakhe alibeke kumina. But that's the thing, that's why ngiza kuwena mina ngizehlisa mina. Icala unalo vele, icala unalo. Ngabona ukuthi okay bayajola ubaba nomngani kama. So bagcina sebengasayifihli into yaboke. Sebeyenza nje nesesazi okay bayajola. Umama lo wamuva in umngani kama. So nje bazama ukuthi samukele ukuthi umamncane wethu okay besimthatha njengomamncane ke besingenankinga naye. So into engibukayo uzoshintsha la ekhaya uzama ukuzoshintsha yonke into. Umana ke emva kusashone kuke kwanemali zakhe ephumile. Lezo imali lezo wenza isefungo nobaba ukuthi imali ezosifundisa. Mina kuze kube manje angifundi. Imali bayazidla umamncane nobaba. Utama omncane ubefunda ezikoleni lezi right ekhokhayo bamkhipha bamfaka esikoleni nje selokishini khona kaMashu. Uthe nje wasithela lo mama Nkosi yami kuyena umuntu ade hleze engigadile hleze engikhusela ukuthi angimuse ukuthi ipuru ukuthi ngoba ngizomqhatha nobaba. Usubona ukuthi manje zenze lezi zinto ofanele uzenze. Manje ngosuku ashona ngalo ubhuti wami ekhaya nowaba bengazi ukuthi wayephi mina ngangazi ukuthi njengoba ehambile uhambe nawe manje wagcina eshona ngendlela yashona ngayo imaki futhi nje wena mfana yona into engibizele yona yona into engibizele yona le no phela kahle nina ngithenje mina nivuka nje nazibuza nje kunina ngimoshela kanjani usuku yazi ngimoshela isikhathi kanjani no mfethu ungasizwa mfethu kahle uthethe mnangu umuntu engifuna ukuthola kwele mpethu kahle wena ufunani yona into ngizongisanganele wona umsanganele ngibizela wona wona umsanganele ngibuzela wona iyangijabulisa lento ukuthi nina nizohlala ngama-feelings abantu la no mfethu ngicela ungizwe kahle umthetho khona ngizokwenzani mfethu ngicela wehlisa umoya ngizokwenzani lalela mfethu lalela ngicela wehlisa umoya mawukuthi wena awuyithandi lento enzakalayo kwayona le episode singayidlala nokuyidlala kuba soyidlala ngemvumo yakho kuphela wena nje ukuthi wehlisa umoya umlalele ukuthi uthi bengangitshela ingane ukuthi ngizokwenza lo msangano lo
yikho phela ezathatha isinqumo sokuthi eze la ekhaya ngoba ufuna usiza ukuthi thina sikwazi ukuthi sikhulumisane nawe nihlale phansi Imake mfethu okwazi ekhaya. Okwazi wena ekhaya. Uhlulwe yini pho ukuthi uze ekhaya wena uzokhuluma nami. Wena emve ubungxoxe black wanqanqa nami ezingubenda kwasandikrekhelwe ngamathambo ekuku for heaven's sake mina ndandingakaze ndilale kwanentombazana. Ngicela ukubuza wemihle. Kuka ngaphi mina nawe senza lento le? Kukayi4. Okay, kukayi4. Yes. And oku so bungangiya sonke lesikhathi lesikandi bungayithandi wena lento. Kanjani zube nginxilile kalo andithi uthatha advantage wena uniseza utyalo uzokuhamba uyolala nami. Ekugcineni phela khumbula ukuthi lo muntu masuqeda ukulala naye bomnika imali wena. Understand? So anisafuni imali yakho ke wena ufuna uthando lakho. Usefuna wena ngqo manje. Ngoba eyona nto indiphatha kabuhlungu kuba ngathi xa ndikubona uhamba nenkazana yakho pha kube ngathi wenzelami. Futhi eyona wesiphathe engayi-understand kakuhle yile nto ndibuka ingathi ubuka i-strange ingathi awundazi kodwa should wanxila wena azi ukuthi angazi kumele ukuthi ngenze njani ke ngicela ukuthi ungitshele mina ukuthi kumele singenze njani. Sithandani akho kanto kumele uyenze anisafuni imali yakho anisafuni intwa yakho ngifuna mina nawe sijole officially. Wemihle. Yes. Uyazi into engeke izenzeke le. Naloku ukuthi ungibizile la. Angazi ukuthi umuntu wami ngathini mase kuthiwa ubona lento le yenzakala nje manje. Ingcono ke yakho into yokuba mhlawumbe umuntu wakho uzo-understanda better. What about mina i-boyfriend ebeninayo after ndilale nawe ndayidampa ngoba beningasaziqondi noba ii-feelings zayo ndinazo. Khona umuntu wakucela ukuthi dampe i-boyfriend yakho? Besingazuba ngasho mina ukuthi ngiyakuthanda. Futhi lento eyayenzeka noBamntuli yaqhubeka isikhathi esingakanani niyenza nobaba. Yena welokho engishela nginqaba mina. Shela nqaba. So mengabe sengiphelele umsebenzi bese silokhu vele ke sesibonana. Senibonana nobaba. Yebo uBamntuli. Naqhamuka umntwana lo sena 9 years. Sena 9 years manje. Okay, mama. Bangelichaza udaba. Yazi ukungiphatha kabi nakho konke intoni ukuthi njengoba ngilapho ngifuna ukuthi sizolungisa izinto kufuna ukuthi kulunge izinto ngicabanga ukuthi ngeke ngakubekela eqaleni ukuthi ngoba ngidinga umphefumulo wendoda yami ulale ngokuthula kodwa udadewethu usangidlala nengabethi wayengaqondile uyazi ungidlala phi na ngumngani wakhe uma kukuthi wayedinga usizo kwakufanele ukuthi afonele mina njengomngani wakhe kube yimina othatha isinqumo sokuthi okay ngicela ufonele uBamntuli kungabu yena ofonela uBamntuli phezukwa layo bhuti uthi uBamntuli bese kunesikhathi emshela wena bhuti nje lento uyibona kanjani njengomngani wayengekaza akwazi ukukhuluma nami angihlebela athi mngani wami awulungise kanje kuyanakala lana mina kuzwa kahle mama. Yes bhuti njengoba ngila ngizolungisa izinto akangangidlali akakhuluma okuyikona ukuze kwazi ukuthi izinto ziqonde zilunge.